abanye nayizinto ihamba kahle bamkhonza kakhulu uNkulunkulu. Mhla kungathi kunzima kundivandiva kuvele kubotshe. Ithemba lakho malingafani nebhaluni. Uyalibona ibhaluni? Ibhaluni elifuthwa kanzima bazalwane. Asiyekeni leli elifuthwa ngomshini. Na ungathi nje ngikunika ibhaluni elifuthe ngomlomo. Kumele usebenze ngamandla akho onke. Ufuthe ngazathi bewugijima imarathon. Ulifuthe libe likhulu ukuze libe likhulu liveze ububhaluni bakho. Lifuna wenze njani? Usebenze. Nala endlini kaNkulunkulu. Na ufuna ukubona izinto zakho zenzeka. Akumelanga uhlale kuphela. Kumele wenze njani? Sebenza. Uyathandaza nje. Uyalifunda izwi likaNkulunkulu. Uyahlanganyela kanye nabazalwane na? Nikhona abazalwane. Ngoba yizo zonke lezi zinto ezikwenza ukuthi wenze njani ungaxeki. Usuke ekhaya ku ikhanda liduma. But now ungena enkonzweni bafike bahlabelele. Nikhona abazalwane. Angakami umpostoli ashumayela. Nedi bafike benze njani? Bahlabelele. Bahlabelele kuphela. But ungu alfa no omega. Iqala ingqondo ibuye. Ithi impilo yami ayikho esandleni somuntu. Impilo yami ayikho emazwini omuntu. Impilo yami ku alpha ingu omega. Nikhona abazalwane. Waze wangena na ungaxeki uyaconnect usheshe uconnecte nezinto zikamoya ezizophikisa izinto zenyama. Zithi inyama njengoba uyibona nje uyagula ngeke ukhona ukuba sesontweni. Nikhona abazalwane. Lithi inyama njengoba kunjena nje ngeke ukhona ukushiya abantwana ekhaya. Isimo sihambi kahle namhlanje hlala. But nangabe awuxeki kuNkulunkulu kube nento ethi ngiyalahlekelwa namhlanje. Ngifuna ukuyamuza uNkulunkulu ukuthi uthini kumina. Kurufelwa kuKristu. Bethelwa kuKristu. Mawungaxeki kubani kuKristu. Ngoba ngithi kunezimo ezifikela ezifuna bani zifuna wena. Nikhona abazalwane. Nasubethelwe kahle ke kuKristu. Wenzani uKristu? Uletha umoya wokuyikhuza. Ungakhuzwa abanye abantu. Kristu nayikhuza wena uyezwa bese wenze njani? Uyalalela. Nayikhuze yena wazwalindela ukhuza uMamdlovu ngenzeka uzolimala. Kanti nangabe ukhuzwe nguye uyaqhubeka nendlela. Nikhona abazalwane. Abesaletha umoya wokuqiniseka. Nikhona abazalwane. Abese ithi incwadi yabaseFilipi sithembile yona leyo nto ukuthi lo uqalile umsebenzi empilweni zethu uzawufeza. Bazalwane, ayi ungamangali. Sigijima umhlaba wonke. Asigijimeli asigijimeli TV. Sigijinyiswa yithemba ukuthi lo uqalile umsebenzi kumele ufeze. Labantu abagulayo kumele baphile. Labantu abangahambi kumele bahambe. Labantu abangaboni kumele babone. Akusiwona amandla ethu kodwa sithembile yona leyo nto. Sesizenza ukuthi masingaxeki kuye. Nikhona abazalwane. Ngoba mhla waxeka kuye nemessage yalahleka. Mhla waxeka kuye nendumisi yalahleka. Mhla waxeka kuye ngisho nobufakazi bokuthi ukwenzeleni usukaphi naye uyalahleka. Bese ubona isikhathi samanje bese uthi hayi mina lo nkulunkulu ngathi akangenzelanga lutho. Kusho wena ophefumula ngomphefumulo wakhe uthi akakwenzelanga lutho. Uthi hayi mina kunini ngithandaza lo nkulunkulu akangenzanga lutho. Ucabanga ukuthi ukhona kwenza ngoba uyakhona. Nikhona abazalwane. Qina kuNkulunkulu. Bambelela kuNkulunkulu. Zizofika ikhathi enzima angeke ziphele. Uyazi izingeke ziphele ingoba sikakafika ezulwini. Sisekulo mhlaba. Umhlaba unani bazalwane uneyinkinga okubiza ukuthi zenziwe njani zinqotshwe. Na uJesu ehliselwe emhlabeni wasebenza ukunqoba bazalwane ingxaki. Mayisehleli ngakwesokunene sikaBaba uNkulunkulu akasasebenzi sewusebenzela kusolva ezakakho ingxaki. Nikhona bazalwane. Now ungasaxekwa ungasaxeki ke kuKristu
uyadlula ekuthenini mina ngiyimember yaseShalom. Leli kuba yikhaya lakho. Nikhona bazalwane. Nase kuyikhaya lakho uyothi na ufika kungashanelwanga ungabuza ukuthi ubani oshanelayo. Uyoshanela. Ungabuzanga ukuthi kushanela bani. Ngoba sewunjani bazalwane? Ukuze ke ungaxeki, ngicela ungisize ngenzele nansi into. Ngiyikhuzile. Phuma ebantwini. Ukuze ungenze njani? Ngoba abanye bazothi kuthiwe kunesifo kuphi. Hayi thina simazi lo muntu ovelelwe isifo. Nawe sewujoyina abantu abanjani abangamazi lo muntu. Ngamanye amazwi awusenzi lento uNkulunkulu ayifunayo ngawe. Sewenza lento abanye abantu abazwa ukuthi bona benze njani bayenze. Nikhona bazalwane. Mawungaxeki. Asithembeni kulo thembisa ngoba lithi iBhayibheli uthembekile lo onjani othembisayo. Sinesithembiso esikhulu. Elithi iBhayibheli uthi ngemivimbo yakhe sophiliswa. Sibheke kuye yena lo uzosiphilisa. Lele lithi iBhayibheli lami, what is impossible with man, it's possible with God. Okungenzeke ebantwini kuyenzeka kuyena. Uma kuhlulekile ukwenzeka kumalume, kwahluleka kuanti, kwahluleka kugogo, anginankinga. I am not moved because mina ngibethelwe kulo othembisayo. Uthi yena okungenzeka ebantwini kuyokwenza njani? Kuyokwenzeka kuwena. Nikhona bazalwane. Nasele lithemba selivusiwe. Uyobona izinto ezingakaze zenzeke emndenini wakho. Uthi impela baba kuzange kwenzeke lokhu kuleli khaya, but kuyoqala ngami.